ke ayisithupha at the most goals ukuthi ke isiwele lesiswa conceded ke kule season sisebenza lapha ke Mkhuwane Nuno Santos ufuna lapha ke Aubrey Modiba Nansi Diba ayende Leona ya Chanel Pasha wasawatumisa ayakuthanda ke lokho abasandawana hat-trick Brian Leona nansi Pascal Obusho ayithola uMarcelo Mayiselula ngorakalanga ngena leli yabhola baba noshintshi uthi ke uLeon ngakhula ngithunywa mina ushintshi ngiyawazi ukuthi ke wenziwani yadlala TV